usibeke nje makuthiwa umuntu usezofika usenesifo se-acid sifika kanjani lapho sifo sinje isifo se-acid so isifo se-acid emzimbeni sisuke legama lokuthi umuntu une-acid eningi. Yes. Esikhathini esiningi akukhona ukuthi nempela yiningi i-acid. Yes. But kuyenzeka kodwa akujwayelekile ukuthi umuntu abe ne-acid eningi. Sikhona isifo ekuthiwa umuntu une-acid eningi kakhulu emzimbeni uthola ukuthi ikhiqizeka ngobuningi. But into engajwayelekile le so mhlawumbe izinto ezifana ngama-hormones omuntu emzimbeni enza ukuthi i-acid yakhe emzimba ikhiqizeke kakhulu. But into engajwayelekile kakhulu. Absolutely. So uma sikhuluma nge-acid emphakathini suke sesikhuluma ukuthi vele i-acid ikhona esiswini somuntu. Okay. Ngoba ilindele ukuthi umedla ilekelele ukuthi sithi ukudigesta noma udigesta ukudla. Yeah. So leyo acid mase kuthiwa umuntu unesifo se-acid kungenzeka ukuthi mhlawumbe leyo acid isendaweni e-wrong lapho kumele ibe khona noma esiswini kulokuvuvukala manje le-acid yasesiswini isithumuka ukuvuvukala okukhona esiswini okanye umuntu unesilonda lokho sithi ngama-ulcer. Oh yes. So unesilonda esiswini manje le-acid isithumuka leso silonda. So yilezo izinto uma sisithi umuntu unesifo sokuthi i-acid emzimbeni sisuke sisho lokho ngokolimi lokuthi ngokolimi labantu ukuthi senzele ukuthi umuntu understand ukuthi sikhuluma ngani.